Sanibonani beautiful people. Ulindiwe okwamdlalose. Omunye wama-host we-TVC Gauteng. Lesi istory sami engikhuluma ngaso about ukushushumbisa ama-drugs omhlaba wonke. Ngikhe nami ke ngaqala ngangena ke kuwo lo mkhakha wokushushumbisa ama-drugs ngaye u-2008. Ngaboshwa ngaze ngazithola endaweni ese-Argentina. So manje njoba ke ngihlaziya ngalendlela le ndaba yami ukuthi ngifuna ukunithatha step by step ukuthi sibonisane kakhulu abazali ngibaxwayise futhi ngiphinde ngibavula amehlo ukuze ba-understand babone abantwana babo uma sebaphuma endleleni ngoba izinto zenzeka la emakhaya kakhulukazi abantwana mawukuthi umzali unganakile umntwana uyaphuma endleleni ungaboni uthole sokulate. Ngiyacela kakhulu ukuthi ngicela ningilandele because le i-first episode ngizoba nawo ke azolandela u-part 2 lapho ngizonithatha ke step by step ngize ngifinyelele ke ekutheni nginjoba ngisho ukuthi ngaboshwe eArgentina nazi ukuthi kwayenzakala kanjani ngihambe nani step by step. Ngiyabonga. Uma ngikhumbula kahle kwaqala ngo-2008. Ngiyakhumbula lelo langa lelo ngangihlele endlini kanjalo ngithola i-call ke kuba ngani benginabo ke ngaleso sikhathi bengiphila nabo because ngahlangana nabo emculweni ngiyacula ke futhi into engiyenzayo. So ngithola i-call ke kubo because bengiloko ngikhala ke kakhulu ukuthi hey yazi izinto azihambi kahle imali ngiyayidinga. Bangifonele ke ngiyakhumbula nje futhi bekuyilanga nje ngazuthi umoya wami futhi nawo bowuphansi because of izimo ke bengihlangabezane nazo ngaleso sikhathi. Babafona ke bokusekuseni futhi ngiyakhumbula isikhathi bokuyinkathi nje lezi zokubanda think bokuyisizini nje yokubanda 2008. Babuze ke ukuthi ngenzani ilanga lakhona lalelo langa ngithi hayi ngikhona endlini akukho nje engikwenzayo ngisihlalele nje. Bathi kimi can you be able ukuthi uze eBoksburg kuleyo ndawo leyo ke bebathe bazongithatha ke bayongibonisa laba bantu ke bebazokwazi ukuthi bashintshe impilo yami because ngangibatshelile ukuthi ngidinga imali ekhaya ngifirst born kuningi nje so bengifuna into ezongifakela imali bathi hayi ke asinankinga because thina indlela esenza ngayo imali sishushumbisa ama-drugs omhlaba wonke. So mawuthi wena ke uzokhona sicela ukuthi ngesikhathi esithizeni ngeke ngikhumbule kahle isikhathi but bafone ekseni I think ke babeka isikhathi sasemini ukuthi sihlangane endaweni yaseBoksburg. Thema baqeda ke ukukhuluma nami seba drop ifone. Yebo khona imali bengiyidinga. Kodwa ke it was not i-decision engavele ngayithatha lula kangako because uyacabanga ukuthi uzotravel umhlaba wonke. Leso sikhathi benginengane eyodwa ngiyifirst born ekhaya kwaba nemicabango eminingi and i-call yakhona ingifica vele ngisesimeni sokukhathazeka emoyeni. Ngayibuza ngayiphendula ngoba bathi Sibindi uyabulala Sibindi uyaphilisa. Ngathi hayi ke le decision engiyithathayo ngiyacabanga ukuthi angiyithathele mina kuphela kepha ngiyithathela nokuthi nalezimo engibhekene nazo ngisho khona nala endlini lokho engifisa ukukwenza ezumuntu oyi-first born engakhona ukufinyelela ukuthi ngikwenze ngizokhona ukukwenza. Hayi ngaphakama ke ngalungisa. Ngakhumbula benginobaba mangithi ngikhumbula kahle ubaba ambeka khona endlini. So uyazi uma unento une-guilty conscious because nobaba mike vele si-close kakhulu. Loka ngibuza Nyanda right? Hayi ngiright baba. Nginalokusinda ukuthi hey Lindiwe are you serious about this? Uyasithatha na lesinqumo sokuthi wena ufuna ukuhamba umhlaba wonke ushushumbisa ama-drugs and uzazi nokuthi uzalwe ekhayeni elinjani labazalwane umfundisi. Hayi ngigeze konke engikwenzayo lelo langa ngiyakhumbula akugezeki ngiyaziphikisa. We understand enye i-part of me ithi hamba enye ithi ungahambi kepha ngoba bengiyifuna le ngiyifunayo
ngageza ngagcoka ngaba ready. Gezeni kwami noma sengikhipha lezo impahla decide ngiyangazi ukuthi do I want to look like a business lady or ngifuna ukuba nje simple, but I decided because bengumuntu othanda ukuthi mangiphuma ngibe representable, ngagcoka ke ngaba muhle ke ngaphuma ngahamba. Ndawo yakhona noma ngeke ngisho kahle ke ukuthi Boksburg ngakuphi, but bukuse Boksburg. Nangempela isikhathi abasibekile ke abangani bami ukuthi sihlangane ngaso ngasibamba. Ngafika ngathola bangilindile bajabulile because I think ukuthi nabo bebanalento ukuthi hayi uGela ngeke azayenze lento. Uya understand, thinking of la ngibuya khona ekhaya la ngizalwa khona. Mangifika ke hayi babe excited but hayi girl isibindi unaso asambini ke. Sihambe, it was just I distancing yana la besihlangane khona emall siya kuleyo ndlu ke yalabo bantu labo. Hayi masifika angifuni ukungasho. Uvalo lwangishaya lona because ngizohlangana nabantu abangasabantu oqala kusabantu bala eSouth Africa, and yes siyazi kuningi sikuzwayo bla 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 bla. So kungena kwami endlini ngiyathalaza, it's a big house kuhle. Hayi mangena sifica la kunabalisa abayi4 kuhlelwe nje kahle balindeke uMamdlalosi ukuthi ke bazongitshela ukuthi okay ke sisima uthi wena unesibindi i-business lozoyenza izohamba kanje. Fike ke hayi basukume bajabule, bangiwelcome kamnandi, understand, kubekiwe yonke into okudekiwe kumnandi kusekhaya, bafuna ukungibonisa ukuthi hayi le decision oyithathile nangempela ngeke uzisole. Fike ngihlale nginikwe ke ngiseve ngaloko kudla, kunama drinks bangibuza ngifunani, yabona babe nice. Hayi babe nice kuhlalwe ke. Hayi bayiqaleke ingxoxo ke abangani sebaya ngi-introduce, although bakhulumile ngami emafonini, but now sekafikile phela lo sisi ke lo okuthiwa uthe yena unesibindi ufuna ukushushumbisa ama-drugs omhlaba wonke. Nangempela ngene ke ngihlale ke naba-introduce ke basho ke ukuthi nawu sisilindiwe uhlala endaweni yaseFosloras, hayi uthi naye ufuna ukuba i-part of ifamily, ufuna ukuthi asijoyine kulo msebenzi osiwenzayo. Aqaleke I think ke lo okhulume qala mangikhumbula kahle bashilo bathi uyeke ibhoza yakhona obaphethe because bebawu4. Hayi angiwelcome kamnandi, with a polite voice, buti nje baba bahle banuka kamnandi. Understand again, nizwa understand again ninabantu besifazane ukuthi masihlangana nalabo bhuti abanjalo sesithambi. Asho ke ubhuti athi hayi sisa ngeke uyisole. Khona sikuforced but sifuna ukuthi sibe sure njoba ngibizile nama business partners wami ukuthi mawuvuma uvuma kithi sonke kuba kungabi ngathi sifuqile sakuphusha ukuthi ungene ekushushumbiseni ama drugs. Nangempela ke bangibuza ukuthi hayi uqinisile vele isiqiniseko sokuthi ufuna ukuyenza lento. Ngithi hayi ngiyayenza ngiyavuma. Bathi ke singeke futhi ke sisamoshe nesikhathi, sizocela nje ukuthi uzilungiselele next week. Babuze ke ipassport, ngiyathemba bakutshele ngepassport. Ngathi hayi nginalo ipassport, but okumnandi ke le country yakuya ngeke uzudinge nevisa. Esikudingayo nje ipassport lakho, sikuthengele ithikithi, sikuhlelele ke imali, ama pocket money, uthenga impahla, yonke leyo nto leyo. Hayi mabaloku bayibeka le ndaba ukuthi hayi kuzoyenzakala so ngizwe nami ukuthi hayi ngathi yabona ngiyayamukela lento lokusinda bengikuzwa, because I think into bengenza ukuthi ngisindelwe, although benginaso leso sibindi, ukucabanga nje ukuthi Nkosi yami ekhaya abazali ngiyothi ngibuyele endlini mangimele ngihambe ngiyoyibeka ngithini ukuthi ngiyapi ngiyoyenzani, because bangazi ngumuntu okay unokuhamba but akusumuntu ozothi uyahamba uyendaweni ekude kakhulu uphelela khona la eduzane. Hayi after ke lapho basho ke ukuthi hayi sisi njoba uvuma uzohamba uye endaweni yaseBrazil, mawubuya mawuhambe kahle yonke into esivumelene ngayo wayenza kahle uyothola imali engaka. Hayi ngithi hayi no, i-offer i-right ngiyangena. From lapho ke hayi ke nasoku it's more like kuyajatshulwa ke obviously ukuthi hayi
phela nabo it's a gain for them ukuthi i-company yakhula. Uyabona naba abantu bayangena bazosishushumbisela umhlaba wonke kusho khona ukuthi imali isazongena. Hayi after lapho ke bathi hayi we can now celebrate. Yabona you can drink whatever ufuna ukuyiphuza. Nangempela ke kuhlalwe ke kube mnandi kuphuzwe kube nje aya. From lapho ke hayi kube isikhathi ke sokuthi sesiyahlukana ke sibuyele emuva. Mase sibuyele emuva ke ayike nasihlukane ke la sihlangane khona nama friends bathatha indlela yabo nami ngithatha indlela yami. Taxini mangibuya yazi bokungathi angazi it was more like a dream. You understand ukuthi lokushushumbisa ama drugs sikubona emamovini sibukela ukuthi oh bayenza kanje baye. So ngiloko ngihamba endleleni ukuthi oh Lindiwe vele sokuba impilo oyiphilayo. Ngiyayibuza ngiyayiphikisa. Fika ke endlini because I was told ukuthi next week ngiyabona ukuthi hayi isikhathi angisenaso. So mangifika endlini ngiyababuka ngibheka abazali bami uyabona kwangayehilula but ngayitshela ukuthi whatever engizoyenza angiyenzeli mina kuphela. Noma ingabe iqiniso bona ngeke balazi bazobona leyo mali bazobona lezo zinto engizobe ngizenza endlini they wouldn't know ukuthi le mali ibuyaphi but all in all into ezongenza ukuthi ngijabule is to see them happy because ukuze ngiyitshela ukuthi ngiyayivuma le offer la ngiphume endlini ngiyobona labantu ngizwe ukuthi bathini bengenzela bona. So ke ngihlaleke ngibuye endlini but uLindiwe nje kwangasabu uLindiwe abamaziyo. I remember very well ubaba bekanoloku ukuthi anginaki ukuthi ngiyanda right because benginokuhlala kakhulu esikhathini esiningi sekamereni ngiwani you know ukuthi ngiyayibuza ngiyayiphendula ukuthi yonkosi yami makuukuthi ngizohamba because yizinto lezo ezifikayo ngeke nje umane kubonakala ngathi kulula. Uyazibuza what if ngiyahamba ngisabuyi. So bengaba ne-tension ngaba nalobunzima nje iviki laphelele ebunzimeni ngiloku ngiphikisana nomoya wami. Hayi ke amalanga mawaloku ahamba akasondela because bebathe kimi next week leyo. Ngizothanda ukuthi ngime la njoba sengichazile ukuthi kwenzakaleni langa lami lokuqala ngiyomitha labantu abangifaka kule zwe lokushushumbisa ama drugs. So ngicela ukuthi ningilandele because kuzoba no part 2 lapho khona engizonithatha ke futhi nakhona step by step because lokho engikwenza manje ngitrya ukuvula more especially abazali amehlo try ukuvula umphakathi amehlo because abantwana bethu kaningi bazi kunezinto abazenzayo singaboni abazali ukuthi umntana ngathi sekukhona into ayenzayo ingahambi kahle because asinaki. So ngitry unibonisa ama dangers you understand ne desperation and nezimo omunye umuntu uzothi sisilindiwe mina angifakwa i-desperation ngifakwa isimo njoba nami ngiqhazile ecaleni ukuthi isimo naso sangiphushela ukuthi ngiyithole sengingenile ekushushumbiseni. So ngiyacela kakhulu ngini nonke ukuthi ningilandele ukuze sizokwazi ukufunda sonke ukuze sizokwazi ukusizakala sisize nabanye abangangena nabo bangeniswa yini na yizimo ngoba izimo zikhona zona. Ngiyacela kuzoba no part 2 lapho ke ngizonithatha khona ukuthi ilanga lami lokuqala ukuze ngiyonyathela eOR Tambo sengitravela sengiya eBrazil kwayenzakalani because ngifuna niboneni ukuthi akubukeki mhlambe sometimes sisounda ngathi mhlambe kuglamorous masikhuluma khona abantwana laba mabalalele babona uSisilindiwe bathi ayi ngathi ngifuna ukuyizama lento cha inobungozi phakathi. So ukuthi mawuyitshelile bathi Sibindi uyabulala Sibindi uyaphilisa uye uyitshela ukuthi noma ngiyufa la ngiyakhona phambili okusalayo ngifuna lokho engikufunayo. Ngiyabonga kakhulu.